without an altar. Without a what? Seed are important. Now, altitude. Altars are built with what? Attitude. Abanye benu ni bahle. Ninjengelanga liphuma kuleza indaba zokhahamba kodwa hayi attitude yakubheka. I will 10 out of 10 siyavuma kodwa your attitude akhona. Yeah. Kona umuntu uzombona ukuthi yabona attitude yalo yakubheka yazini. Hayi. Ngiyafuna kona ukumsiza kodwa hayi attitude yakhe. Hamne attitude losisi. Nomsondela kune attitude lobhuti. Bona laba lapho singakhuluma khona bazoba offended. Hazi mina makhuluma nombono. Ufuna ukumsiza umuntu ubone indlela kuwa ngayo. Nomuntu umlethela something ubone indlela kuwa ngayo. Hey wena. Angihlupheka ngami. Ngizosiza wena. Awuhlupekile uwe. Abanye abantu nomfuna ukumsiza you can't even help the person. Ukwapha umuntu into wabona indlela ibamba ngayo. Give me. Same time. Very quick. See now someone else. Attitude build altars. There are people who are supposed to be far right now, but your attitude has brought you where you are right now. You will stay in one place forever. Umuntu mase uthi akekho right. So yahlanganisela ukuhlanganisa utabula uzilanda ipill chart lapha uyazi ukuthi mangena lapha nje uhlanga ngalanda 12 ipill chart. Lo muntu amalanga u12 lawo uyobahamba ngisho mose. Nefish esesikoteleni uyobenza njani? Umuntu athi angidlela. Angithi manje awudli nabo silethele. Manje awudli sivala isikhala la. Mina ngikhule ngine allergy. Kodwa yaqedwa ugogo. Yaqedwa ugogo allergy. Ayamandla amakhanda mina gogo, angilishile khabishi. Gogo yona ke uvakashela mina la. Uzolipheka ulidle. Ekseni uzongenzela itiye, mawuqeda wenza amaqanda udle. Anginazo izifo mina zamakhuwa. Siyadlala. So bona ukuthi uzofa na. Angifanga ngiyaphila namhlanje. Some of the things you talk about and you feel like they are your icks, you feel like they are your allergy or your icks, is because you don't have people who will tell you straight. Ukuthi mawungahliloka ngukhokuzayo. Angisho bantwana bafoste. Phela abantu abenza baphila basoftne saphila ngezinto zasehlana. Kodwa I'm telling you ukuthi okunye sikudla ngoba asina last option. Uyazi masu uyabuka kanje Constance. December ubhalwe 23 October lapha kuwo. Manje namhlanje singakodwa 28 December ubhalwe 23 October lapha kuwo. Wabuke kanje. Uthi best before. Best before. Wait what are you asking khuluma ngayo? Best before. Ukuthi faka ushukela phezulu baba faka ushukela ziye baba sibindi bulala sibindi yaphilile usuku sayakala ngikahle imovayithi mayisakunukela kabi imovayithi uyizwa usekamereni ingakavulwa uyizwa ukunukela kahle mangabe kungiyo lodwa ekhona endlini uzuyihalele uthi yasimani hey imovayithi imnandi lento awuyifuni ngisho nangebizo ufuna amanzi khona abantu engikhuluma nabo bangizwa la work on your attitude next year uzoqashwa work on your inkinga ilake attitude the way attitude yakhe iyabheda and iyakhomba iyabonakala la ebusweni bakho uyasikhomba ukuthi une attitude uyasikhomba you can't lift a person on attitude up. You can't even shake hands with them. As umuntu uma ashake isandla nawe uyambona ukuthi uyasho nje uthi aze ngabambisa around. Kodwa kuwe. Ngoba there are people who are rich, it's just that they are not showing off. They are rich. You see, the ability to feed yourself, take care of yourself,
without calling anyone. That's a form of riches in this 21st century. The ability to go to a shop, buy impahla ehalelayo, uyigcobe uze nayo ekhaya uphinde uphathe enye. Kuba rich kulesi sinesiyole. Yebo uyabheda la ngaphandle. Yebo uyabheda. Ability ongena eShoprite, bantu bayamandiyeni ba. Wena ungena eShoprite, uphume namaplastic uzofusha ngekriva, you are rich. You are. Kodwa omunye uthi umshake isandla so. Umbona indlela umshake ngayisandla. Ngathi ushake ngazi into attitude is an altar. Some people will never remember you, they will remember your attitude. Mangabuthi namangibonaka ukuthi bantu abakavami ukukhumbula ukuthi wathini kodwa bayikhumbula indlela wabathitha ngayo. People will always remember how you made them feel. Sometimes you are silent and you are quiet, but indlela le demeanor osibeke ngale posture yakho iyasho ukuthi angikufuni angikuzwa. Mawuthi namanga yiba ngumakoti ona 23 ufika endaweni nabosesi abangasebenzi. Uzothatha umfo wabo osebenzayo oy breadwinner. Uzobona lento engikhuluma ngayo. Okwamanje akuyizwa. But nangathiwa uye emzini uthola kunabosisi ubhuti uyi1 ngulosebenzayo. Uvele nawe nkosana namadodla nakho amnyama uhlale lapho uzenza umakoti. Usubabona bazokukhomba. Ayikho into enhle abazoyibona yakho. Noma athiwa nemali yakini noma ungaletha igrosa bona bakusayi zonke mananga. Yekela ubhuti wena esekhaya ngokuqala umncane uyingane nje. Wazini ngomshado wena. Abanye abantu will treat you in a certain way. Uze uyisonde eminye imindeni nesinye isibongo. Why? Because the attitude was thola kuzo. Nawo kunabantu abaziyo ukuthi bane attitude. Kunesizwe nje sasiyo ukuthi sina attitude. Wakhuluma into abangayizwa. Bathi yini manje le uthi ndo. Uthi yini? Phuma ngodombolo wami manje. Awukushisha ukuthi uthi yini? Khuluma isiZulu. Uthi no. Angisho lokho le. Hey, hlala isiZulu wena man. Wakhamba isingisi kawona English yakho. Hey, how are you? My uncle. Unalo. But ukhuluma nobani lompeni? Khona abantu abaziyo ukuthi you can't attend or talk to them if you speak to a certain language because of their attitude, because of their angikhuluma ngabathola abahlangene. Umthola kahle bakalahlekile. Into ayilungayo mfowethu hayi bhuti. Uyalunga khona. Noma kuthi uzoboleka imali. Izandla ziyagezana. Bafo, wasemsini. Ufuna imali. Ufuna yini? Ungabi lo muntu owehla makafuna imali kuphela. Ngiyakizwa mase. Let's go. Ungabi umuntu owehla makafuna ini? Do you know where we have entered now? Or the level we've entered now? Can I help you? Survival stories season. And go in on. Hey, she boy always. Yeah, survival story season. Abomthola wona ngofuna. Sisebenzela kuthiwa omunye mawemsebenzini bese kuphela le mali oyiholile. Mawuqhubeka uyongena ungathi uye jail. Ngoba le mali oyiholile siphele yonke. So yavuka nje. Awusafusela umuntu. Because le mali senze njani? Olindele enye payday. Jesus. Nevele ngabashona kwabo Constance nanabo bomama kabili. Leyo khona ukufundisa mina. Imali siphelile yomholo. Kunokunye okuhlela ngemuva ukuthi angagumba. Amen. Wizwele sinokono. Hey, then fire. Ngaphi imali phelile ihona liseko. Sokunomuntu ongenzani into leyo mina. You need inhliziyo angazi whale mawuthi. Jesus. Survival stories. Survival. That's what we have nowadays. Survival stories. I want to December. Survival stories. Ngikutshela mina ngaqala business mina ngoMarch. Bangenza July yaphela. Mina ngangenza yini survival stories. I want to tell you what heaven what impressed heaven. Heaven is not impressed by your survival stories. Some of the things we call testimonies, they are not testimonies, they are survival stories. Heaven is always impressed by what we call alignment. So heaven is not impressed by the fact that you survived.
phela kunabanye abantu abasurvive lento that you went through but abathandazanga abambizanga uNkulunkulu. And so wena ukuqhoma ngokuthi ngisurvive ukuba nje inkunzi, hayi man, khona umuntu osurvive kuba inkunzi ucredit amadlozi. Only credit omunye uNkulunkulu. So what impresses heaven, it is alignment. It is. What do I mean by that? What did you say when it was hard? What thing makushubi? That's all. Alignment ngeke ngikhuluma ngayo man. Hayi ukuthi sifikile December but u10 makushuba 2025. That's what impresses heaven. Nomngena phambi kwabantu siyambonga uNkulunkulu ukuthi ususile from January kuze about December ufakaza, but uba uyobe a check record u10 must bet this it. Because faith sibabahle ealtar sithi akabonga uNkulunkulu kodwa kungashuba egogo bekunganjani usikhulumele emsamo. Basurvivor size sontweni sithi God did, but siyazazi ukuthi makushuba sifonela ugogo kwayiwe emsamo. Ngapha sima phambi kwabantu awusiyambonga uNkulunkulu, omunye eze ngaphambili abonga uNkulunkulu, ngiyambonga uNkulunkulu, ngithengile ikari ayifebele. Ulela nomfazi or nendoda yomuntu ukuze abe nayo. Ngiyalibonga uqobo lalakhaya, hayi bazalwane likhona kodwa okuphukela into lapho ngethomoye si celebrate asho into ayidayisela ama drugs ukuze abe nayo. Sishaya izandla nge-survival store. Wenzeni makushubi? U10 makushubi, ulandeni makushubi. Sinobufakazi babosigujane emasontweni abosindisiwe ngoba nabantu abahlala kulelo sonto abasena umlilo ohlisa umuntu makaqamba mama. Ngiyambonga uNkulunkulu umusi senginawo usho lo awuthathela abantwana bomfowabo. Senginomuzi ngendaba yoqobola lakhaya. Chaya izandla. Ubonga indlu ephukwe intandane ezingakwazi ukuyikhulumela. Iphumile imali yami bazalwane. Ngithi angisho nje ukuthi manje ngiyambonalisha uprofeti, mina ngiyambonalisha. Into zethu ziyahlangana. Iphumile imali yami. Phumile. Usho divorce indoda ebengamhluphi bekufeba yena. Uyebe ngaganga. Ngaphambi kwabantu ashanga elinye ihili ma red bottom. Laphi frontal ubelo kayithi. Ubelo kayithi. Phumile imali sami. Noma ayisonto lifunani alibize mina. Usho imali abulela indoda ukuze abe nayo. Uyihlanganisela abantu. Noma uyihlanganisele something abelo kayithelele ekudleni like slow poison, yashaya heart attack. Yafa indoda wahamba oclaim imali futhi sinaye wathandaza wakayiqondela nonsense enzo umuntu. Wenzeni makushubi? Angifuni mina simemeze nawe kanti uyazazi ukuthi uyabheda futhi uqale ngokuqolisa. Baba ngiyaqolisa ngidangile kuze ngibe la. Ngase ngafika kule level lena although nifikile kodwa ngenzeni? Ngomela nokuthi wena sowuthola indoda le oyithethe umfazi wayo nabantu abayo. Wayisusa wathi ayohlala nawe kulesiko kulomkhukhwana wakho wase waya wamaplanga. Ingane ziyakhala bayifuna ukumixa imali ekhaya. Uma wena uvuka imbethazane uthi ngeke sakhala. Umamaza ngabe busy ngazo. Kusho wena. Ngizobonga uNkulunkulu finally ngihappy. Finally, kusho wena home wrecker. Kusho wena home wrecker. Nothola abantu bahlangene bamoya munye wafaka safa bangaseswani. These are things I want people to when we enter kulo nyaka uza sishiye ngapha ngoba angeke kulunge sewele nalengqondo nje. Even when it comes to sponsors and investors and people who donate in the ministry, I double check them. There is a good sense because I'm full mina uthatha 10,000 uyilethe esontweni.
uyangizwa mos uzobonakala umuhle kulamachichi alasontweni nale intombi ezilakule sonto lethe kodwa abantu abakho abagqoki kahle abadli kahle abaphili kahle kodwa esontweni umuhle wena ukhipha ama 20,000 kodwa umntana akho ufunde esikoleni esinjanjanyana ugqoka isicathulo esineimbobo zingena amate ngaphansi nganza bathi ngixolele mina ngiyayibonga imali noma nginewona ngiyayibonga last time ngize ngivale kwakungiloko nje kwakufika ama drug addict mfundisi ngicela ungibusele ibhizinisi lami lensango thatha lo 500,000 nayo thatha le mali yakho khan nikona ukuthi ngenza bathi why am I like this unokunye esingeke sikhona ukubusisa ngoba kuvela uJehova unokunye esingeke sikhona ukugeza ngoba kuvela ubani wenzeni what did you say when things are hard akekho uNkulunkulu nabantu bakhe sekukushubele lapho sekavuleka uJehova evula iminyango uJehova unamanga. What did you say when that's alignment? Number 1. Number 2. What did you sow when things were tight? Uhlanyele ini izinto masishubile. Ecclesiastes 11 verse number 3. Sizokhuluma labantu laba. Ecclesiastes 3 actually 11 verse number 3 and 4. That's ukuthi mama Karato bazalwane bakantu siyonikela mhlaka uphuma imali zethu. Siyolinda. Ngoba mina ndalo usebenza khona eEscom into engiyoyinikela. Ngeke sisi. Ngokuthenga ama frontal nawafika la. Sila wehash. Ngokushaya ngawo ukuthi khapha. Ngeke nawusiza umuntu if ungakhona ubasiza manje. 4 11 verse number 3 and 4 4 Shumayeli 3. Yes, 11 not 3 11 ayawo 4 Verse number 3 and 4 3. Uma amafu egcwele imvula ayeyithulula emhlabeni. Amafu magcwele ini ayenzani isihlahla ke concerns Futhi uma kuwa umuthi yeah ngaseningizimu yes noma ngasenyakatho uyolala khona la kube endaweni lapho uwa khona yeah umuthi uyakuba lapho. Oqaphela ini kube akayikuhlwanyela angeke enze njani okay kube concerns obheka amafu obheka ini kube akayikuvuna akayenze njani walindela i-rainy day ngawenza next kwashala phansi. Do you think we laughed with people because we were happy? Abekho la bantu ukanti sihleke nabantu ngoba sijabulile siyahleka nabo noma singajabulanga inhliziyo yethu ingekho right ibhlungu kodwa senze njani sihleke. Kunabanye abantu esibaqolela bayakaqolisi why ngoba sifuna ukuthula ngakithi we want peace on our end and our side nikhona kodwa ngaze kodwa wena walindela the rainy day ngeke awindawo. Do you think we always come to church when we are feeling like it? Njengoba wena bongazizwa kahle angizizwa namhlanje ngizolala ngidonsa amandla akho wona when udinga ini nangabathi ma reindeer lokho abo Santa Claus kuyokudonsa ukuthi uze esontweni kungakhulunywa ngemiracle kungakhulunywa ngemali awuzi kungathiwa kuvula umnyango omsebenzi awuzi kungathiwa kuliwa nabathakatha awuzi basana nabahudulayo bafuna uze badonswe ngokubulala kwabathakathi sesikudonsa ngokufa komuntu asabizi na ukuthi kufa uJesu ke abezi kodwa masithi lo oloyayo uyahamba kanana ungumthakathi nawe uyaloya so takufabani. If you wait for a rainy day, you will never harvest. You will never harvest. What did you sow? Uhlanyeleni ongena next. Every time athi umuntu bakumele uthathe ama envelopes unikele lo ukhisha ama tithes athi mina nginamali. Sikhupheke leso. Uyakhupheka for the rest of his or her life. Do you know why? Kulelo viki lelo uthenga ama data. Kulelo viki lelo beka online ka WhatsApp. Kulelo viki lelo uthenga ama minutes. Kulelo viki lelo uthenga ama skopasi akusikudla lokho uthenga isqueezer iCoca-Cola la kusamanzi idrink leyo uthenga izinto ezinye ezingena umsebenzi
uthini ke Jehova uthi awukanginikezi enough hayi ukuthi awukanginikezi uthi awukanginikezi enough kodwa ibe khona imali yokudizela umuntu baba angayi lapho bawukhala oh Jesus angayi lapho ento angijike khona la ngithi short left no la befuna khona bekukatshona abantu ngaphandle ngoba iquestion ithi uvikela njani constancy wena usindisiwe kodwa wena so ufake into la awuphamisa isandla la kule ngalo sekuvela implant la uvikela njani ngoba ulala Mzalo nonjani kodwa ama contraceptives angashadanga ujoviwe shothi uyalala wena ngoba uvikani phela ungalala usingile wena uvikani uNkulunkulu usigebeke uvikani awulali phela wena uvikani aphela amen ngoba sikade siphamse khona singakubona ufika ini usindisiwe angisho ukuthi ningavikele kodwa nje kungumbuzo ukuthi uvikani usindisiwe ngoba wena bekumele ngabe awulali ngoba wenze njani wena angifuni isikhulumeni ngishilo ngathi ngifuna ukuthatha short left ngijika khona la what did you sow yini oyihlalele because lokulala nomuntu ongakushadanga kuyinhlanyelo nabo lo kuyinhlanyelo okunye okungenzeka empilweni zethu kwenziwa abazali bethu bakuhlanyela empilweni zabo sekuvela kithi manje isiZulu sithi imibala siyibona ematholeni so uyabona that's why okunye kwenzeka kithi ngoba kwahlanyelwa yibe empilweni zabani nabo ke asiqhubelelana sithi what did you sow when things were tight nako okunye what attitude did you keep when you were disappointed awubazibazana no December ngiyamemeza nje manje yes uthenga unyaka wethu lo ngifuna kube mnyama engimshaye ngeke ngamshaya uthi lona unyaka wami phelile manje kusho unyaka wami ngiyabahalela ngembama because they were disappointed by God. Disappointment goes in 3 dimensions. Number 1, you'll be disappointed by your family. If you can't handle disappointment that comes la uhlala khona usazokhala yabona abantu okhule nabo uyothi sonda bathi akakholwa ulindo uyasonda akakholwa ngombuza ngithi uhlala nathi akakholwa uConstance siyambona njene nimbona la thina simazi ukusuka nokuhlala kwakhe bantu basekhaya Charles they are the ones who will disappoint you cabanga uJoseph balethela ukudla kwaba yibo abaplanela ukumbulala they were going to leave him in that cistern until he dies bafika babeka izimvu ngapha bangatheli nokudla bebazomshiya lapha aze afe. You'll be disappointed by your own family. Number 2, you'll be disappointed by the church. Isondo lizokudisappoint because you enter church thinking bonke abantu abasisondweni bayakholwa. You enter isondo and start joining isondo ube sure bonke abantu abasisondweni banenhliziyo ezinhle. Church uJesu wahamba noJudas uJudas wambona hamba phezu kwamanzi kodwa uJudas wagijima watch this now akazange ufuna inkabi lithi uJudas wayesontweni bantu ababulala uJesu bahlangana kuphi imali yakhishwa ukubulala uJesu kwakuyimali yathathwa kuphi. It was not blood money. You'll be disappointed by the church. As you enter church, no, lana ngizofuna uJehova. Angizange ngizofuna okunye. Ngizofuna ubani? uJehova. Wafuna okunye. Ziyadayisana lezi. Yeah, zidayisa sifake threshold. Zidayisa sifake threshold. Sithembise ukudlala. Thatha lo yambona ukuba njani thatha lo muntu stera thatha lo muntu sondwe kuphi la ngakutshana ma through pass la thatha lo muntu uyakufuna lo muntu
Umbona ngokuwenza. Umbona kule bhuluko lakho ubhaza. Zomdukisa. Mina ngithanda tayi wakho nganaki tayi zomthithisa tayi. Ukhapha njalo engikho ndoda mnekhaphayo uzomthulisa phela umthetheke lokuphapha. Thatha lo muntu. Sondela. You'll be disappointed here. People will think they are prayer warriors. They will call you and say, "Wonsuka moya." Lento yenu mani ngayicala. I'm telling you. Chapel. Next year, thina sokushathisa. Lapho ukufaka kwenye imbongolo yokulumishini. Kwenye imbongolo baba, eyovele ikulumenze njani? Mase kushila athi awu ngicela ukuthi uyaboniswa, where is your discernment? You'll be disappointed in church. Ongazazi uzofunani nasontweni, you'll be disappointed in church. Umuntu wasesontweni uyoboleka imali azashaya ama-tongues. Mase kumele ayibuyise. Uhleza kumoya. Amashala. Hey, full mali yami. Khula baba yami. Akumele abuyise imali, uzokudisappointa, bomthandazela, awe, alale phansi, avuka amadimoni angekho, abavula ihlelo iwani, acheka ukuthi uyahlala, noma uyahamba, uzohambe. Idimoni ungathi shobe, seliphelele idimoni. Idimoni umashonisa amthola sonke, you'll be disappointed in church. Umzalwane akabolekwa imoto yakho, eyakho. Uyoyishayisisa iyolungiswa kuwe. Hayi sonta naye. Umnikeze le-3 uthi I drive. Awubaza bazalwane. Umzalwane uthi ngijika la Shoprite. Uzobathi awenzane office. Noma uzobathi wenzane Witbank. Uthi hayibo uthe lo muntu ujika la Shoprite. Witbank. Nakhona so renkile. Ngemoto yakho so renkile. Ulinde richari yakhe. Witbank. You'll be disappointed in church. If you came here without any direction, you'll be lost in church. Balahleka abantu esontweni. That is why here funa wazi ukuthi nangiza la ungezi nje nawo so uze neBhayibheli lakho, uze nediary yakho, uze nepen yakho, uze nefoni yakho yokurecorda uyangizwa mos. So that ingqondo yakho ibe kuphi? Ngoba hayi sontweni kunabantu bakhona kodwa umbuka ukuthi uphume enkonzweni. Noma ngathiwa bokumoya uthi nawuthi ambuka kwele ndlela kubuka ngayo. Azadonse athi ha usubona le menzeni noma umenze upsize uthi nomhlala duzana naye umona bamba ingubo yakhe uthi hayikhona inclinemos sonto will be disappointed ngizwe you will be esontweni bazalwane bangakwenzisa into abayaziyo ukuthi izokuxabanisa nalabantu balesonto walibala. There's no return. Bakufakazela bazibashaya izandla babe yiteam. Mawuthi ubuyele emvona uprofet ngathi manyela mani la. Bese bathi hayi uInos. Nathi Inos hayi ngivunyelwe iprotocol nini? Kuphi? John oyibuka hle Inos. Mina ngiyosayida nabantu abaningi engisayide nawo. Beba ukuthi bangakwenzisa into bantu basesontweni. So mawungena isonto ufuna ukuthi ucela uJehova akusize ukuthi ukhone ukuhlanganyela nabo. Yabizwa mos. Kodwa hayi ukuzihlanganisa nabo. Yebo. Ukuhlanganyela. It's scripture now. John chapter number 2 down verse 11 uJesu bekahleli nabo kodwa wala ukuzihlanganisa na because okunye abakwenzayo yiko lokho kubenze bahlala la bekhona. Abayindawo. Okunye abakushoyo yiko lokho babeke kule ndawo abakuyo. Yangizwa kodwa. So what did you sow and then what was your attitude when you were disappointed? So the last person that will disappoint you, I'm sorry to say this, it is God. God will disappoint you. God will. Yabona njalo mawucela into uNkulunkulu akubona ukuthi awayikhulele uzokudisappoint. Njalo ufuna into ungena clarity yayo uNkulunkulu ngiyanginike noma ngabe uyafuna noma ngawenza njani yonke into oyihalelayo
uNkulunkulu akakuniki. Ukunikeza into oyidingayo. Hayi le uthi ngiyahalela. Enye ukopela umakhelwane. So ifuna ngoba ebazala beyinsuku zokugcina yazini. Ngiyibona iphatha uJay, beke uJay naphatha iPhone mina ngingayiphathi. uNkulunkulu mangabe uyangithanda nami nginikeze iPhone. Kanti uNkulunkulu ufana Christmas. Akadlali phela uNkulunkulu kana sidebe esikhula kana ho akadlali uNkulunkulu. Bamba bezufuna uNkulunkulu. Akunabo ho uNkulunkulu akadlali nawo. uNkulunkulu uzokudisappoint ufuna into engenamsebenzi. If what you're asking for doesn't benefit the purpose, uNkulunkulu akulethela nomhlabeni, angeke ize uyoze ufe. Kuleka inoso ungayithandazela iFerrari kodwa ngeke ube nayo. Hayi ngoba ngiyakuqalekisa, awuyidingi. Uhamba ngayo kuphi ephola kune pothole la kuhlobela khona umntwana. iFerrari iphansi kwayona, uyohamba ngayo kuphi lapho. So okunye ukuhanele ukubona online but awenzi njani? Ngoba ngingakhuluma kancane, ngiyazi vele mangikhuluma disappointment anijabuli. Ngifuna ama miracle but funa sinitshela ukuthi ngiyoba disappointed. Bawuthandazela indoda umuntu akayithola. Bawuthandazela ukuthi abantu abakho bafana nomntana womunye. Angithi nakhona ayifakile. Konke ayenzile. Wena akawuthandazela ukuthi baba yini le ayenzile nami ngenzeko. Hayi ukuthi ngicela umuntu angathi una exchange ama spirits, exchange ama spirit la. These are years of training and lessons and learning. Thina nje sibafundisi. Kune crowd abake bayahalela abanye nabangibhalela babona nigcwele nasinama services but mfundisi nangathola laba ngabe ngenene. Ngithi ngaka uNkulunkulu abanginiki. Baba wena lokhu kuwe wena soyenene. Kunabantu abangaka wena soyenene. iBhayibheli lithi hamba emhlabeni wonke wena ufuna abangaka bese uyenene. Uhalela komunye umuntu. Angeke kube nabantu abaningi uhlulwa umuntu oyedwa. Angeke kube nama customer u200 uhlulwa ngawu2. If ungawazi ukuservice ama customer awu2 mawuse salon awu200 angeke eze. Kunabanye abantu that will never come back. Hayi ngoba uNkulunkulu yakuzonda awukaba treat kahle. Le part lena iphathe ngiyithanda ngoba ilamngena khona into engiyifunayo. Ake uphase esikoleni ngoba ushaya ama tongues. Raba shaka uyofeyila. Bayafundwa lapha ngiyebo raba akumaki moya ngwele lapha kumaka uthishela. Mawufaka umthandazo esikhaleni sani sokustadisha kunabangana. Prophet ngithandazele ngiphase kusasa udadishile na. Ngenze njani osmosis lento yovela kamoya ngifakela kuwe. When you're disappointed when an attitude yakhe ithini abanye attitude yabo yabheda njengoba beChristmas nje thina vele basheshe basilungisa sise angels thina basilungisa ama birthday birthday yakho bakuthela ngamanzi nje iphelele la but happy birthday Beyonce basho nje kanjalo phelele la bakuthela ngamanzi iphelele kuphi abanye bazi ngama birthday yabo kuze amabhike kuze amabhola kuze yini kwenza ama party ngikona umunye umuze akangeza kuba boMilton and bafika ko ajo menze iparty akazothi kwenziwa nje kwenziwa ama party everyday akazothi sihlala ngabo boza ngapha kuya my friend you sit decide ukuhlala ngapha ngomngane but lento leyo simfundise ini ngifuna uma expecting shona abantu abaduzane nawo into ufuna ube nayo ufuna uzenzele wena ngiyakutraina ke manje angisho abantu abakabenzela birthday please benzele bazibulala la basuicide la nabesifana babasuicide bakazibulala manje umama ngenzela birthday ndisiye ngezibulala so bhala online sale kahle emhlabeni abantu bethu turn fire man get that day so ufuna ukuyibulala uvela uthenga kuphela but I wanted an iPhone ngokulandela mina silwane seope shange kuthosha ekhanyisa mawumela ikhanyisa vezi Balapas altars built in pain, in purpose and in prophecy carry authority than altars that are built in comfort. Altars that are built number one in pain, in prophecy and in purpose carry more weight and authority than altars that are built in comfort. Inking are too comfortable. Inking are too. That's your problem. Your biggest issue is you're too comfortable. So you can't build an altar if you are comfortable. If you are, I think that's not enough. First Samuel chapter number 7, verse number 12. Sorry.
iBhayibheli lithi nakafika uSawula endaweni wafika wakhe altar wathi Ebenezer. Wathi ubani? Ebenezer. That's the altar we'll be erecting. 1 Samuel chapter number 7 verse number 12. Nakafika kule ndawo lithi wafika wabeka in between the two spaces. Fundi sizohamba siyekhaya. Samuel uqala sahluko 7 verse 12. uSamuel wathatha itshe Wenzani? walimisa phakathi kweMizpa neSheni. That's God. Waqamba igama lalo ngokuthi iEbeni Ezeri. Ethi kuze kube manje uJehova usisizile. uJehova uzoholile, uJehova usizile. Afika nje kule ndawo. Lithi uzohole kwaze kwaba kuphi? Kwaze kwaba la. Akayazi le ndawo. Akayiboni le ndawo. Uyaqala ukufika kuwe wenzani kodwa wakhi altar. Wakha ini? Before you build, you must thank God He brought you this far. Before you do what? You must thank God that He brought you this far. Siyabonga ukuthi sesingenile 2026. Ukuthi usiphatheleni, come what may. Na 2024 na 2025 besingazi kuza ini kodwa silamanje. Ufikile kwendlula but simile njengentaba zaseSiyoni. Even in 2026 you will stand after all the trials and tribulations. Even in 2026 you will see the hand of God in the name of Jesus. During the crossover it will be an anointing service. I don't want you to miss this. The Father says for us to enter we have to anoint every person. You must make sure that you come into a new year. We have to anoint you. So we see Ebenezer, God does it father with an anointing. Isaiah 10 verse number 26 and 27. Little by the anointing yokes will be broken. So so when I 2026 so the city pula wasane sendleleni yethu. Obuyishoka kuyobekwa phambi kwethu siyapula siyazona mama. We'll be breaking every yoke. No matter ngathiwa yini ke yoma phambi kwakho 2026 siyopusha baba njenge bulldozer. We will be breaking yokes and breaking records in 2026. We'll be anointing you. We'll be anointing you. Amadayisa amafuta kodwa abantu ngiyabagqoba ngawo. Babeli bakhona ogulayo kanye ama-elder afika anointed. So I'll be anointing you. The oil of heaven will flow over your life. Lithi njengamafuta ehlele indeveni zika-Aaron kanjalo nobunani bokuhlanganyela nokuhlangana nokuzwana kwabazalwane. We'll be anointing you ukuthi ungene onyakeni omusha as somebody new, somebody powerful. By the power of the anointing angazi yokubhekane nana kodwa yobhekana nawe angeka last day uzowa. Oyolwa nawe angeka last uzowa. Oyomendleleni yakho siyobe simdudula. Noma ngathi enespace bakutshela izinto ongazizwa something will happen. Noma ngabe applyela uzwa ukuthi bathini kuyovuleka iminyango. Noma ngabe ufuna umsebenzi so nakuvuleka kuyobe kuvuleka. I don't know what you're waiting for. Noma ngabe business, I pray as a prophet. After the anointing service you cross over, you will see open doors. You will see open doors. God will open your doors in the name of somebody. Shout Ebenezer. Shout Ebenezer. Shout Ebenezer. Shout Ebenezer in the name of siyongena ngoqobo. Ngizafuna ukubona ukuthi mangin anointile banikhona na abagizwa labantu. Ngifuna ukubona nje masewela onyaka it's our first anointing service across over le asikaze sayenza before. It will be the first. Ngifuna iqale ngawe. Ngifuna ukubona masewela nawe ngoba uJehova ungitshela ukuthi sewela nawe if you are anointed konke ezowenzeka. Ngifuna ukubona ukuthi kuyothi kufika ama-Easter's constance. So bese ngayithini indlu. So bese ngafakazi na. Kuyothi kufika ama-Easter's so bese ngasebenzi na eSpom, eSerich. So ngeke kuvuleke na. But when I've heard from my father and ubaba ngazangitsheleke athi anoint them so that they cross over with fire. Lento ezayo ingumlilo. Abagiza labantu. Lento ezayo mina nganodo ngifuna abaphakathi sithi masikala unyaka ukahlela unyaka lo sikala ngeweekend. Masikala nje unyaka kuba weekend laba abakulweko sibe sibangqwa. Yangitshela lethi siyan-anointa ozobe athangewewele kule weekend yokuqala nje onyakena uyobahamba ngegama likaJesu. Ayamunda ashale ata. That's all you'll be doing. Father, anoint us so that
Kade kuthiwa kuyisitha sethu kungapha 2025. The first weekend ya 2026 kuyobe kumiswa amatende kuleyo ndawo. So besimemezela sithi baba sinikeza into yokuthi umkhatha ngakhahlele omemeze khahlele ibhakede mthakatha. Omemeze khahlele ibhakede mthakatha. In the name of Jesus. Mina ngenza ukuthi ngifuna ukuqala nezitha ezintsha. So wena manje ufuna ezindala ungangibali mina ngifuna abasha, mina ngifuna inyanga ensha, ngifuna abantu abangihlebayo abasha, ngifuna solo ngadila nomuntu from i-COVID sasifaka ama-mask naye wangiloya ngifaka i-mask uze kube manje ngifuna mase wena nje I anoint you then uzobona ongakhuluma amathambo uzokhuluma ngawo. I'm telling you, on the day of the crossover, when we anoint you, ongakhuluma amathambo uzokhuluma ngawo, ongaboni kaboni uzobona. Igift yakhe evalelekile iyovuleleka, ikhampani evaliwe iyovulelwa, amaphupho ebese ashabalala ayikhona mawusengakafi wena alifi iphupho angakafi umnikazi sobe sivuselela in the name of Dila nabo Jehova. Sobe sisho kanjani? Anointing ehlala phezulu kwaso besidila nabo Jehova. Angendaba ke nokuthi umuntu okuhluphayo mama uza nawe esontweni. Wakhathazeki naye uyokubona. Naye wenza njani? Lithi Davide wagojwa phambi kwabafowabo abangamfuni. Wagojwa phambi kwabo. Nawe sobe sigcoba phambi kwesitha zakho. Abanye abayobe bezile crossover abathakatha abakhulu bendawo. Ezinyanga ezinkulu zendawo kodwa sobe sigcoba phambi kwabo. uJehova uyobaphula kwasana uyobashaya kwasana basket anointing sobe sithi Ebeneza omemeza uthi Ebeneza omemeza uthi Ebeneza. That's the anointing esihamba ngayo ungena nyaka nomusha sobe sithi uzoholile kwaze kwabala sishayiwe sihletshiwe sinyathelwe siloyiwe kodwa baba Ebeneza shaya kwasana sithi sigena njengane sibe sibulldozer angazi lento ubaba uyayishisa nje ngoba ngibuka abantu abasebenza mayinana kwenze ungathi blasting season bafuna blasting imoto ziyamiswa bese kuyabla ubaba uyobablasta kwasana uba novala umnyango wakho siblasta kwasana sishaya kwasana in the name of Jesus. As a prophet I was given in power mercy. So sibanikeza from kusasa up until Wednesday was 6. If bangaphenduki it's about Monday, Tuesday, Wednesday 6 p.m. if bangaphenduki service indaba ayifaka kakho bangayisusanga abayifaka emzimbeni wakho bangayisusanga abayifaka emalini yakho bangayisusanga abemeza yeye Sathana yeye abemeza yeye Sathana yeye in the name of Jesus. Sibanikeza nje 72 hours sithi nje ababe busy okwahlanyelwa bakukhiphe wabangakhiphi sobe sithi back to the center ogqobo phezulu sithi baba buyele emuva. If there are streams on their side, they will dry up. Their tongue, in the name of every tongue that will rise against you will be condemned. No weapon formed against you will prosper. In the name of outside his hand. Is that God to have doors of fear now? I remember the first service I was wearing a white suit and a prayer shawl. Sangeno nyangeni nganitshela ngathi siyonqoba nganitshela ngathi sofika emaphethweni nalonyaka sifikile namhlanje. This is our last service on a Sunday siku 2025. Outside is under you made it. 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 Hallelujah. If you don't have an envelope, you cross over. Before we do that, can we have media team take their position so that we raise our hands? My sons and daughters from England, Mama, they are happy to see.